Futhi ngabe uyangibonga musi namhlanje ukuthi at least ayiye estradini sidla sonke la Yazi wangibulala ngiphila mntakama wangibulala ngiphila. ukuthi wena nje Awukwazanga ukuzongitshela. Awukhonanga ukuzongitshela. Jika nje uhlalamile isitayela esi1 Jika kuphi manje? embedeni. Bengishintshe iphampasi manje wona suzongenza kanje. Sawubona Sikhwamanisi zonjani? Ngiyaphila njani na? Ngiyaphila nawe. Igama lami Aramiso kaMgwenya. Manje ukwamukela kwisho yethi Invasion of Privacy. Cela ukutshela ababukeli emakhaya ukuthi igama lakho ukuthi singakusiza ngani bafethu. Cela lapho-ke nje usuqalile like, subscribe, share, ushare comment ngoba nalwazi udaba ekhaya. Thank you bafethu. Igama lami uZama wakwaZungu. Ngibhalela la kule show ngoba nginenkinga nosisi wami. Sisi wami ngisole ngathi sekazwana nomuntu wami. Aw. Kanjani manje kwenze njani? Angazi cause usisi wami like umuntu wami besenzela so2. Like makenzela mina into bengishare naye. Yonke into angenzela yona ngishare naye. Angazi kwenzakalani. Why? Angazi. Hey, hayibo. Strange ke lendaba. Manje ubu-right wena ngayo yonke lento? Bengekho right. Ngoba bengazi nokwazi mara after sengazile manje ngiyazi ukuthi angikho right. Angikho right, serious. Manje uke wakhuluma naye ngale nto? Angikakhulumi naye. Okay. Hayi. Ebucayi ngempela but ke umuntu esimlethana namuhla sisi wakho? Yebo. Okay, uke wamconfronta yena? Angikakhulumi naye. Hayi. Okay, cha, mawukuthi ngempela ukegama sisi wakho kulula sizomthola what we do la ekhaya sine IT specialist and Rasta. Yebo. Yeah, so kubona amafonini mase swayisa ngale nofika bamba wathi into wavula. Maybe you can take your sister's phone, go through it, and then you find out ukuthi ngabe nomuntu wakho khona into abayenzayo. Yebo. Yeah. Hey, manje if like ukuthi ngempela yenzela lento le sisi wakho sazoba right. Ay sizoba right mara mina inkinga yami angazi nenhliziyo embi. Mangabe nje ungenza into embi ngayithola. Yeah. Hayi ngizokuzonda ubomami bonke phela. Ukuthi uzalwa nami hayi akusidoke eligayelo mina lelo. Hayi inzima kodwa kulungile uthi simbize sisi. Simbize bese sathola ikhamba. Sanamukela nobile ku-show yethu lena ithi siwumndeni. Udadewethu lana uke wasibhalela incwadi. Asitshela ukuthi cha nodade wakhe lana akamthanda kakhulu. Sesibona wena usuhleli la. Bayamazi usisi? Ngiyamazi usisi wami. Okay, cha. Ngiyajabula uma kunjalo. Before siqale nje, ngicela ningibole amafonini. So abeka lapha kunegumbi lamafoni lapha. Just ukuthi singaphazamiseki. Amafoni ayithole seringa seku-interview yabona nje. Rasta njani yami? Sonde ngala. Mara ngibona mina ukuthi iyadingakala indaba yamafoni. Hayi, kanti sibalekela nje ukuphazamiseka kungakuthi ifoni ngesenze ukuthi usukubeka nje. Safe. Kuleka ngayo masiqeda bayithola ifoni yakho. Angithi mnandi la sino like ngizonyamela ngesabwe. Hayi uphiza ubuya ke umuntu uzoyivula ke. Uyabuya ifoni. Danko nje yami. Yeah, so ngicela nje nesithathe nesibeke mayelana nokuthi nikhule kanjani, how was your relationship growing up, how close are you guys? Uyabona nje izinto enjalo ke. Nisithathe nesibeke lobudlelwane lona. Sengishiyele kimi. Okay. Uyaqala sisi noma ngicela? Ngaqala. Usisi wami lona sikhule sonke. Mama uyi-1 ubaba uyi-1. Asikhulanga kade, sikhule sihlupheka. Sikhule sisokola nje kakhulu. Kunzima ekhaya. Kodwa kuthe la ngithola khona
boyfriend ngathola noko umuntu noko ongcono engibonayo ukuthi lo uzokwenza ushintsho empilweni yami. Yeah. So after ngithole yena yonke into yaba right, ngamazisa kusisi wami, waziwa nayo ifamily, umndeni wonke. Konke kuhamba kahle. After isikhathi, hayi man, umuntu wami akasakhulumi nami, akasakhulumi nje into ezi-right the way besijwayele ukuthi sixoxe ngakhona. Nezinto ebejwayele ukuziletha endlini ukuthi nazi izinto mama akusenzeki lokho. Manje sengiyazibuza ukuthi ngabe kwenzakalani. Mangithi ngiyabheka usisi wami uhlezi right. Ngaso sikhathi besihlupheka siyi-2. Ukuthi manje ukuthi yonke into kuyena ibe right kuvelaphi angisazi because besihlupheka siyi-2 nje kungekho la sithatha khona. So angi-understand. Hawu sisi mina ngi-understand le ndaba ikhuluma manje ngibizele yona la manje. Yebo. Kanjani? Izinto engizitholayo bowufuna ukwazi ukuthi ngizithola kuphi? Yebo, bengifuna ukwazi because yimi umuntu ebene-boyfriend, wena ubungena-boyfriend because umncane kunami. Okay, mara beside what if ikhona i-boyfriend enginayo wena ungayazi? So angi-understand ukuthi ufuna ukuya kuphi kahle. Bengicabanga ukuthi lo boyfriend kumele ngiyazi njengosisi wakho omdala because ngimdala. Yonke into uyibuza kimi nami yonke into ngiyakubuza noma ngibona into wrong ukuthi and then manje kwenzakalani mntana kithi. So kumele ngazi vele iqiniso ukuthi kwenzakalani. Ufike kanjani ukungibuza endlini ngeke ngabe ngibuzile endlini wangihlalisa phansi njengomntana kimi omncane ukuthi sisi ngibona kanje nakanje anga-understand ukuthi kwenzakalani kunokuthi ungilethe la emakhamereni enga-understand ukuthi kwenzakalani. Ngibona kungcono ukuthi sibe la emakhamereni because masisendlini angeke siphendulane kahle. Kanti la obvious wonke umuntu uyabona, maybe nawe uzoba nalonto ukuthi usabe ukuthi yazini othi ngikhuluma iqiniso or ube namahloni abantu ukuthi bakubhekile kungcono ukhulume nje ukuthi kwenzakalani. Iqiniso ngani ukhuluma ngalo? Laloko engikusola ngako. Hayi wanda ukuthi ngisola ngani yazi. Phela angithi nami ngintombazana. Mhlambe nginayo i-boyfriend yami lapho yini engithanyela izinto. Ukuthi nami ngibukeke angithi wena nomuntu wakho na ukwenzela yonke into. Umncane. Yonke into kuyazi. Uzwakala nakho nje yami. Awuzweke. Yabona-ke la. Oh. Okay, awubambela. Manje uyijampisela ngale. Eyami angithi phone. Bamba la. Usisi wami wenzani ngefoni yami? Rasta nje yami. Futhi nawe ngathi unenkinga nje angi-understand ophana ngefoni yami ngoba ifoni yami leyo. Into engalayo ke lana wena dadewethu kulula nje siku-invasion of privacy yabo. uRasta ngale namafoni wathathile wa-unlock. So ungakhona ukungena lana uthi ukubheka lapho ukuthi Mara ngicelile nje ukuthi ifoni yami ingavulwa. yabo Wathi wena ngeke ivulwe. nakho ke. Njengoba ivuliwe uphusisi wami ifoni yami kanjani? Ngithi phela manje sifuna phela ukutesta ubudlelwane benu ukuthi buqine kangakanani njengosisi yabo. Le nto leyo bekufanele ukuthi senze endlini siyi-2 siyakhuluma phansi njengabantwana bomuntu. Hayi ebantwini. Kodwa ngoba senifikile-ke salusubheka lapho-ke yabo nibheke nje ukuthi mhlampe yabo Ngizobhekisa ini noma mina? yini ngena kuma-DM uyabo into enjalo-ke nasi sibheke ngapho kuhamba kahle lapho-ke. Qalazwa lapho-ke ukuthi ithini into nawe uqalaze ngapho-ke yayibo loo nto-ke. Hawu. Ngabe inamba kaSibahle mosle. Bahle. Yebo, inamba yomuntu wami phela le. Oh. Ingabe ifunani la ifonini yakho sisi wami? Awusisi angithi unokuthi umfonele ngefoni yami. Lena phakathi sponsor okhuluma bathini angosibahle. Bathini laphana ku-WhatsApp. Wesibahle. Hawu. Angani ngiyangibonisa sisi wami. Ngibona kahle nje bantwana. Kodwa le ngxoxo le ibonisa ukuthi labantu bebehlangana. Kanti yambonga ukuthi ngiyabonga ngesipho baby. Oh, Nkosi yami uzongiphoxa sisi wami. Baby. Mara sisi angithi nawe nokuthi uthume ngeke umuntu wakho. Manje kuthuma kusho ukuthi phela sekuwumuntu wakho lowo. Manje Akusiyimi phela mina enginenkinga. Akusho ukuthi kumele ungihambe ngasemuva. Angihamba ngemuva.
Wena ngabe ukhulume nomuntu wakho azange ngihambe mina emuva. Hey bani. Ngabe ukhulume nomuntu wakho ngoba uye ocomplaina ngawe. Mina angazi ukuthi ukhuluma ngani. Hayi angisazi. Lezi zinto uzibona lapha angazi ukuthi ubona ini. Khona nefoni yami ukuthi why uyibambile ngi-understand. Wena yabo ukuthi lana ngathi kushaya i-picnic somewhere yabo. Khona wana chocolate bani. Dadewethu, picnic no umuntu dadewethu. E-picnic usuke ngithole ngilapho. Hawu. Wafika wajoyina ke ngithole ngihambe nabanye abantu. Bapho abanye abantwana niyi-2 nje. Sigcine saba yi-2 ngoba la bantu engihambe nabo bavele bahamba. Bahambile. Hawu. Sagcina siyi-2 mina azange ngibe nenkinga ngoba vele isibali sami. Okay, but manje-ke ungibiza ngo-baby la. Naye uyaresponda ngoba my love nobani lokho-ke. Ku-WhatsApp unokhuluma ngaye naye ku-WhatsApp eyami. Dadewethu, ikonto enjalo. Ngakho ama-message la uyawazi wena. Yazi ngiphoxekile dadewethu. Ngiphoxile lokho ngempela futhi angikhoni nokuzibamba. Mara Ngibona nenyembe izinto ezigcwala amehlo. Ngiyacela ungablame mina ke. Ngiblame wena cause wena mama wami. Wena ngithembi phela le enze yonke le nto le indoda yakho. Ungablame akusukele. Ngiyazile ngokuthi ungiletha la ngizwile nje ngale nto le wazi ukuthi ukuthi bazobhekana nazo lezi. Kumele wena usho njalo. Akusiyimi mina akusiyimi akusifault yami ukuthi wena uslo understandana angangazi. Ungabeki mina ifault ukhuluma nendoda yakho. Indoda yakho yiyo ecala mina. Wena wavuma. Azangivume ngala kuqala. Ngalile kuqala mara okusalayo nje uvele wangicomplainela ngosisi wami phela usisi wami ngiyamazi phela. Nawe wavuma. Okuvumayo hayi ukuthi ngivumile. Akusho ukuthi into ezakale uzocomplainela ngami bese uyavuma. Akusho ukuthi uvumile. Nje mangifuna ukukhuluma mangangivumanga. Izenzakalele nje. Ungaze uchathele kanjena ngomuntu ongaphandle. Na uye nje umlethe empilweni zethu. No, bemlethe empilweni yakhe kahle. Obviously senzoba nodlelwane ngaphela usibani kodwa wena usuwenza okudlulele manje. Uye nje ucale yonke lento le. Kanjani? Uthuma mina nendoda yakhe ukuthi senze ama-shopping sihambise kuphi. Yena bekacabanga ini? Wothumeni? Hayi, bengazi ukuthi mina mangabe ngibacela ngibhizi ngokunye endlini khona inkinga lapho njengodadewethu. Futhi omncane futhi. Hayi nami bengazi ukuthi izosuke ifike lapho ke sisi wami. Bengazi mara into ivele yenzeka nje. Hayi bengazi. Wavuka ugogo emazulwini wavuka angazi ngaphathwa angazi yonkosi yami. Hayi mana sesibuke lana mhlawumbe khona okukhulu esesikubone. Nawe ngikwazi ke unjalo indaba zabantu uzithanda kabi. Hayibo. Uzithanda kabi angazi ukuthi ungenwe yini kahle. Webona ndayibona la kodwa. Ngiphela amandla yazi. Hayibo. Awekho amandla azophela wayebhekana nefoni yami. Buthi wena kahle kanti yini inkinga yakho? Mana mfethu ngoba phela lana maselilana yabona nje ninqunu babili la. Ukuba ngcunu kwethu wena ungenaphi lapho? Ungenaphi? Bese izoyilungisa lento le endlini. Kanjani engazi buka phela ulale emashidi namhlophe nomuntu wakhe. Still wena ungeni lapho. Azikho impahla lana shothi khona awingeni lento leyo awingeni futhi na kahle nalesithombe lesangazi ukuthi sifike kanjani la efonini yakho. Shuthe nina nje nasendela buku i-DM yakho le. Uthi ngihambe nge-message. Ngoba ngisho ukuthi usisi wami naye unokuthi akhulume naye ngefoni yami. Hawu mfethu. Unokuthi akhulume naye ngefoni yami. Walifike na ukuze mina wafika le ithombe lesi. Isithombe sakho ulele naye. Phela walifuyi. Kanjani sisi? Kahle, usisi wami ujwayele ukuthi akhulume nendoda yakhe ngefoni yami. Awuzazi zini lama conversation awazi? Angazi neyodwa. Mara sibheke. Sibanquni nabantu la. Buthi ngicela usibheke wena mawusibhekile azifani. Ofana nafana but usisi. So manje uzwazi kanjani ukuthi yimi loyo? Uthi akuyena njena nangumuntu nami akusiyimi ke. Wazwangiphoqa ngani kama wazwangiphoqa. Akusiyimi. Akusiyimi nangamashidi lawo mina ngwazi. Ungiphoqile bengithembile. Ngiyacela sisi wami Bengithembile. Kahle wena ungabe angilethanga la into la ngabe sikhuluma endlini kahle. Besizoyilungisa kanjani Ukhuluma nomama ngamtshela ngayo yonke le ndaba leni. Wathi hayi ngana ungawari khuluma nosisi wakho umbonise ukuthi hayi imali ingena endlini okusalayo ukuthi ayiye estrate. Noma mbe wrong ngaloko. No, ayikho right lapho. Ukumtshela ukuthi kwenzakalani. Hawu.
Ngizamile ukubonisa umama ukuthi mama ngisesimeni esisona so ngenze njani. Like impilo yini lena manje. Futhi ngabe uyangibonga musi namhlanje ukuthi at least ayiye estradini sidla sonke la imali. Wangibulala ngiphila mntakama, wangibulala ngiphila. Ngizokubulala. Ayikho into leyo phela sonke singabafazi. Hayi ungibulele ngiphila Singabafazi sithu nginedingo zami nami. Nami nginedingo zami. Kodwa manje Fanele uyicabange lento leyo. idingo zakhe ngomuntu wakhe mfethu. Ngabe uyicabange ekuqala before azongithuma nendoda yakhe la ngithuma khona. No, ukuthuma phela ngoba akakuthemba ngisho. Ungithembile wangathembanga indoda yakhe. Indoda bethi outside wena uyigazi lakhe lo muntu. Beside naye njena ngangim-understand nami. Indoda yakhe nizom-understand. Omana sensisi wakho. Usisi wami angim-understand. Sometimes unama-mood angi-understand ukuthi kwenzakalani ngaye. Manje hayi kodwa phela ngisho kuthiwa manje manje usho ukuthi manje kumele umcross. Hayi ukuthi bengifuna ukumcrossa. Yida njengoba ngishilo ukuthi izenzakele lento lena. No, but manje my thing is lokhu niyakubuka phela. Yabo? Ake noqala nakho. Nakho nala. Uyabona izinsuku ayifani into ezenzakala kanjani ngapha seniyayihlela manje. Ngicela ungiphe ifoni wena sowubhekana nezinye izinto eziningi ekufanele usafuna ukuthi silwe manje ufuna sibambane kanjani Sekufikela ngicasuka khona ke manje. Sifika khona ngempela. Angeke ngizosiyeke lo bhudulwana nje uzosixabanisa bengishintsha iphampasi manje wona sozongenza kanje. Hayi asoze. Hayi ngimdala mangaka ngidala le entangeni zakho hayi la kimi ngusisi wakho ngimdala. Ngicela ngabe uyilethile indoda yakho. Usisi wakho ngimdala. Ngabe uyilethile. Izokhona ukuzikhulumela ungabheki mina ngiyi-one. Uyabona ke mase kunjena bafethu mina ngithanda ngempela. Hayi kahle ngabe sikhuluma endlini mina usisi wami angim-understand. Eke ngomuntu oneqiniso mos. Iqiniso angeke ngilikhuluma ngabe ukhuluma nendoda yakhe iqiniso liphi? Into mayenzakele wena uzwazi ukuthi bezozakala. Igazi la lomuntu wena ndana. Igazi lami vele. Ukhona nihlala endlini eyodwa naye. Hayi at least akanye estradini muzi. Ula endlini ejardini. Izwe izinto okhulumayo. Jesu. Hayi siswami mina ngiyaxolisa ke makubuhlungu mari into iyevele yenzeka. Nami angazi ukuthi kwenzakaleni kuvele kwenzeka nje. Yeah. Ayikho into engizoyenza. Ngihlezi ngizwa kushiwo ukuthiwa nje unokumoshwa nje igazi lakho umoshwa umuntu wakini. Hayi wangaphandle. Yo. Naku-ke sengibona ngami-ke manje. Ungavele kusemhlabeni la. Hayi mfethu Usabhekana wena kwenza izinto zakho ungibheka lapho nalapho ngiya-understand mara ezinye izinto bongangizeli. Kanjani manje usho ukuthi Kahle unendoda yakhe lapho indoda yakhe bethenga ukudla ithenga into zokugeza mara nami kufanele ngibe besishera yonke into ebeyithenga understand. So manje ukhala manje masishera. hayi man indoda ayisherwa. Ayisherwa. Mimi sesitera sibona ukuthi ngona umtshotshela nawe angathola umuntu. Indoda yiyo eqale kimi. Angazi ukuthi uboneni kimi engekho kusisi wami. Angazi. Yo. Ingakho ngisho ukuthi ngabe nimlethela naye yazi khona ukuziphendulela. Njengoba ungilethela anga-understand wangiletha la. Yo. Hayi sana. Okay, mana ngicela ukubuza. So dadwethu ngizwa ukuthi umama uyazi. Ngizamile ukukhuluma nomama ngawangibonisa naye athi ngizozama ukukhuluma nosisi wakho angazi ukuthi wayengakhulumanga naye njengoba ngilethe la. Anga-understand. Wayiphasisa yena lento yokuthi Umama yena zangabe nenkinga uvele wathi hayi ngiyabona ukuthi kusekhaya nje lana akaphumela ngestradini. Ingakho ngimtshela usisi wami ukuthi hayi at least ngabe ukhale ula ejardini akaya ngestradini. kanjani manje? Hayi vele ngiyazi ukuthi uma uhlezi njalo ezwa yonke into ekholelwa yonke into ekuphuma emlomeni wakho. Mayiphuma kimi hayi ifana neze kodwa nidla ngami la endlini angazi ukuthi kumele ngenze njani. Mara mina ngimbona uma uyakuvuna. Into ekhulumayo nje iqiniso. Uyakuvuna. Iqiniso ngoba vele ulana akaya elinjadini. Alikho iqiniso elinje. Ngabeke estradini buzokhala. Alikho iqiniso elinje. So ujwayele vele uma olento ukusupporta Ngaso sonke isikhathi soke mina ngi-accept cause umntwana vele ngitshela ukuthi hayi vele ingane. Awu kodwa nasendodeni manje wathi Sengisho ukuthi mina entweni eziningi bengisho ngithi hayi umntwana ngingazi ukuthi uzokwenza azofika nasendodeni yami. Bengingazi ukuthi azofika nala. bamjwayezile ne? Yebo. Akusukujwayela lento le izenzakalile sisi nawe ngitshelile. Hayi kodwa yibona into wrong kulento enzakala. Into wrong ngaba khona mara ngeke sithi ngiyayibona.
ngoba vele into ivele yayenzeka nje. Awuyiboni. Phela uma wena masojabulile angeke ukubona into wrong. Okay fine sizamile ukuthi simfihlele mara indoda yakhe uye umuntu wrong angazi ukuthi wena lithembile la. Uyigazi. Kumele silethe wena cause wena usisi wami. Ngusisi wakho. Ngusisi wakho ngiya-understand fine. Indoda yakho uma ngabe kumuntu oloyana ngabe azange wangishela or ungiphampile Wena uvuma kanjani ukushela umuntu wazi owazi ukuthi uyisibari sakho wena uvuma kanjani? Awusamcebi nokumceba-ke. Ukuthi hayi at least uzongitshela ukuthi yazi sisi nangu usibari phela sewenza. bengeke ngikhona ukumceba ngoba vele ucomplainile ngawe sisi. Ukuthi wena nje Naloko awukwazanga ukuzongitshela. Next. Awukhonanga ukuzongitshela. Awukhona ukujika nje uhlalamile isitayile esi-1 Shika kuphi manje? embhedeni. Ushilo nje ukuthi hayi usisi wakho mina ngikhathele uyo ngoba uhlalamile nje isitayile esi-1 ngifuna ama-action. Hey bani. Hey. Nawe nosubona ungaze ungizwise ubuhlungu obunje. Songaze ungizwise ubuhlungu obunje phezu kwazo zonke izinto esengikwenzele zona. Ukhuliswe yimi. Mina Yenzelwe yimi. bengithi ngiyafihla Songizwise ubuhlungu kanje. ngiyaxoliseke kule ndawo mara hayi bengaqondile. Yilento ivele yenzeka lento mina bengijabula kahle kahle. Hawu. Bekungijabulele bengijabulile bekumnandi. At the expense kamdadewenu kodwa. Yo, man. Bephisa sesona. Bephisa. Manje kena kuzofanele ukuthi sifike sikhulume naye ngoba phela kuzogcina ukulimela umuntu phela wena ngiyakwazi uma ukwatile vele ungayenza noma yini. Eish. Mana bafethu manje ngicokos mina ngoba iqiniso seliphuma sesobala kanje. Senze njani ngale nto le? Yebo, umfowethu lo oka Ngasisi. Angazi mina bengicabanga ukuthi masifika endlini sifike simhlalise phansi yena abone ukuthi uphuma kanjani. oba Ufude. Aw. Mina sengi-right. Umthathe mntana kithi. Ukufisela okuhle kodwa. Kodwa ngi-understand ngoba vele sihlala sonke endlini. Angithi sohlala sifana angeke kube nenkinga nalokho. Uzohlala umbona azakisho. Angeke kube nenkinga nalokho na. Mangimthatha. Mangabe kumele ngife ngenxa yakho ngizofika. Angeke ufe. Mangabe kumele ngife ngesimanga sakho ku-right. Angeke ufe lento iyenzeka emhlabeni into ezenzekelayo. Emhlabeni uyasho nawe wena uthekisise emhlabeni mina nawe. Osilisayo lana. No, sebethu kodwa uyazi ibuhlungu kanjani into eyikhulumayo izwela kimi. Ngikhuluma iqiniso into ezenzekala la. Bakhona abanye abobhuti bathatha isithembu ejardini eli-1. Yeah, but suke kuvunyelwene. Kusuqala baqale kuphi before kuzovumelana. Angiphela ngicabanga ukuthi umuntu uqala xoxa nomuntu wakhe. What if bekathi uzokhuluma naye makabona ukuthi lana isikhathi sokuthi ngikhulume naye. Wena uvela umoshe yonke into. Abona manje asisebenza ngo-what if asiyazi lento noma iqiniso noma kuyinganekwane. Na what if bekazomtshela ngesikhathi wena nje ubona ukuthi uvela uhlangahlanganise yonke into. Hayi shame hayi ngiyethule mina. Bengimthanda impela kodwa manje sengi-right. U-right usale somthatha nje. Sengi-right. Manje udadewenu yena Naye ngi-right nje ngabo boyi-2. Plus nomama wami cause naye usesayidini labo. Ngi-right ngabo boyi-3 kahle. Uzofika umtshela kanjalo umama endlini masifika ngoba sisazofaka i-meeting vele ngale ndaba. Ngizofike ngimtshele kanjalo ukuthi ngi-right. Mangabe ukuthi kumele ngiyohlala le esigangeni emahlathini, ngizohlala emahlathini nisale nina. Ayikho right lento leyo ingxe indoda. Indoda ayikusiyi problem singakhuluma ishare kahle nje. No, amadoda amancane emhlabeni. ke. Mancane siyasho Mancane. so manje Yes. mina Okusalayo kasisi wakho kumele ukuhloniphe lokho. mara indoda yena Hloniphe lona lokho. umncane lokho. wayengabona ngalento leyo ukuthi hayi lona Ubonile ngathi ukuthi kushuthi nawe mase uhamba uvula nje uvulela ngesibari sakho. azangihambe ngivule uyoqala wokuqala. Ubonile nje ukuthi lengane kushuthi nje ayinanhlonipho ayinambeko. Ukungivula umuntu wakho uyoqala ukungivula. Wavuma nawe. Into ebonisa ukuthi kudala uvuma. Benga-understand Dala phela uvuma everywhere wena. benga-understand azange ngivume. Khani Hamba ke bengivuma kundoda yami. uvula everywhere.
uzale. Ayikho inkinga-ke mina mara Ngoba kusho la emhlabeni uzele ukuzozala utshela wena. umama ukuthi wena ungithathile wangihambisa kumakhemera uzokhuluma lezi zinto lezi phakathi kwabantu. Yebo Wangakhuluma ntandokazi. ngendlini. Hamba umtshela umama ntandokazi. Ngabe ukhuluma endlini. Ntandokazi kamamakhe. Hamba umtshela. Sofike siyibone-ke manje njalo ngoba vele uzokhipha impahla zakho kucala before wena uthi uyathuka. Anginankinga nalokho. Enganivele kumele ngiphume endlini ekhaya. Man, so bafethu mina ngokwami I wouldn't support le ndaba leyo ukuthi ngivumele umuntu owangaphandle ngenelekile ne. Angazi singenza kanjani but ekugcineni kosuku bathi blood is thicker than water. So igazi lakho akumele univumele izinto zangaphandle zenhlokanise njalo because manje njita ngena phakathi kwenu nani. So angazi ukuthi ngenza kanjani kodwa kumele ngithole indlela yokuthi nibuyisane. Yebo kunjalo. Njengoba nje bengimlethela bengicabanga ukuthi maybe uzofika azehlise njengengane encane. Amakazibona iphutha lakhe, makabona iphutha lakhe acela uxolo ukuthi hayi dadewethu kwenzeka iphutha. Nami bengizomxolela lapho ngibona ukuthi hayi usasemncane kwenzeka imistake. Manje unokuthi naloko nje uba hayi ungitshela yonke into ukuthi kushuthi the way. Angazi. But mina angi-understand ngoba uma ngabe uzamile ukukhuluma nami from endlini maybe ngabe ngizehlisile-ke wena bowungayehla phakathi kwamakhemera phambi kwabantu. Amakhamera ngawanaki. Ngisho ukuthi bowungayehla na ubuka wonke umuntu akhuluma lento ayikhulumayo wayangakhona Ngiyakabantu ukuthi abantu bathini lento leningayo nodadewenu. ngisho khona udade usisi wami mangikhuluma kanje bekakhona ukuthi angithatha angihlalise endlini angitshela ukuthi sisi wami angithandi lokhu nalokhu nalokhu. Ucanga ukuthi bengizophakama So ingenxa amakhamera. ukuthi ungilethe lana waye ngingazi ukuthi wayangilethe la Mase azokhuluma lento leyo angi-understand why. uma nisuka lana ke why you gonna have a conversation ngale nto le. Obvious fanele sikhulume ngayo nje ayijike. Manifika endlini. Obvious. Okay. Hopefully ngizokhuluma ilokusana lezwakalayo ngikhohlwa amakhamera because ekugcineni kosuku umuntu engizongishaya nayo ukuthi nina negazi. So think about leyo nto leyo ukuthi udadewenu lona wakukhulisa nani so yabo izinto zangaphandle kumele singene phakathi kwenu yabo. So njengoba ushilo kumele nifike ekhaya nizokhuluma ngayo. Usaba amakhamera fine I'll give you that but ngicela leso sithini so Mina ngi-right, angifuni nokukhuluma nabo, angifuni nokukhuluma nanoyi-one. Ngi-right. So konke ngikunikela le, angazi ngizothi ngikunikela kuphi kodwa ngi-right. The way nje ngingakhona ngi-right. Nkosi yami. Ungashiya ifoni yakho phela uzogcina uthi futhi ngithatha amanamba omunye. Ngabukela emakhaya. It's another sad episode namuhla. Blood is supposed to run thicker than water. Kodwa when betrayed comes from a family member, hayi ithanda ukusinda kakhulu yabo. I hope ukuthi abantu bazobuyisana ngoba at the end of the day umjida is an outsider bona bawumndeni yabo. Yeah, very very sad. But ke silo sathi if ever kukhona into ogangayo la emakhaya bethu somthola aniyeke ukugama leni invasion of privacy sizomthola ngizana indlela sethu ake sibongile nge-episode numbers simbone kwelandelayo. It has been yours truly ihenza mangeke Aramis ongweni umtimandi ngambulunye zingambili sifuze khanga nina aka Mr Content yalo udaba ngiphakela nje shisa be yabo next day keep saying nje shit.